Siyanibingelela, siyanemukela. Lo nibingelayo emsini ezimnandi, umfana waSolundi, xabale Matatu Manyathela. Namhlanje ke siniphathele insizwa yaseBergville, insizwa ecula uMaskandi. Qhawula kithi siyakubingelela, siyakwamukela la kwi-MM Experience. Ngibingelela unkalo zonke kuzo zonke indawo. Lo nibingelelayo umsizini unkunzi emnyama, mfoka Hlongwane, mfoka Helwa Mawa. Phansi le kwentaba zokhahlamba iBergville angizalwa khona. Khona lento ishoyo uthe umfoka bani? Mfoka Helwa Mawa. Umfoka Helwa Mawa. Yeah. Uhelwa Mawa. Uhelwa Mawa. Oh, Helwa Mawa. Ubaba ongizalayo. Ubaba ongizalayo. Yeah. Kulungile mfowethu okwakho yazi ukuthi mase siqhamuka kanje suke sesiqhamuka nento eyulo zolo. Okwakho ukusubscribe lapho bese uyakhomenta usinike into yethu nathi kunike into yakho. Insizwa ke lecula uMaskandi yaseBergville, insizwa ezalwa uHelwa Mawa. Kuphi lapha eBergville? Isigodi engizalwa kuso bhuti. Yeah. Kusekhokhwane. Sekhokhwane. Yeah. Eqalabeni. Mekuthiwa kunensizwa lapho kuthiwa ubani bamaqimba niqhelana ngani naye? Sisedolobheni elilodwa siqhelele nje kuhlukene igodi. Okuhlukene igodi. Yeah, ubaba naye. Ubaba. Yeah. Nawe ushaya ingoma le umzansi. Ngiyashaya impela nayo. Ngiyashaya nayo. Umfana impela ukhohla libekile. Manje mekuthiwa eBergville eMangwane kusuke kushiwo iyiphi indawo vele noma ikhona isigodi esithize noma kushiwo yonke nje yonke iBergville. iBergville. Indawo seMangwane idolobha. Oh, yini umfula walapha nodumile eBergville? Umnweni mfowethu. Umnweni. Yeah, umnweni. Uthukela. Uthukela. Yeah. Uthukela eqala lapha kuyini phezulu? Qala ngakithi impela. Luncane lapha. Njengoba belimemeza nje nabanye. Baliphuza suke sesileqe kuqala. Lalela uthukela eqala lapha ngakini. Yeah, bese liyehla lemzovu. Indaba ezokhahlamba impela. Indaba ezokhahlamba. Yeah. Lebiza neno nje banye beluke belibabaza belibona. Suke vele nuke seseniqedile. Suke sekade. Niyageza siyavuza ngezansi. Kunjalo. Okay. Kuwekuthi siyahloniphisa ngesisho de sigeza ngenhla abaphuza ngenhla. Alright bafowethu niyazi ukuthi ke mehlende eciko lakithi suke silindele izinto ezinhle zodwa. Qhawela kithi ngifuna ukuchecka mfowethu insizwa isishithi dabuke eBergville igama layo uthe ubani igama liqhamuke kanjani lo gama lelo? Shuthi njoba ngisho ukuthi ngumsizini igama likaMsizini engalethwa ngabazali. Lelika nkunzi emnyama ngalithola einsizweni. Walithola einsizweni. Kwakwenze njani ngoba phela ngithi ibala licishe libe ngconywana lifana nekepisi? Linegameko zalo futhi lekuthiwa inkunzi emnyama iyazona ithola ezingenasimilo. Mana ke inkunzi emnyama iyazona ithola engenasimilo. Yeah. Kunjani? Isuka vlendo. Ndaka baba kunomlando ophinda phindekile osophindeka amahlandla ngamahlandla. Ngeke uthi ngingavela ngoba phela umlando wensizwa kufanele ugcine ugodlwe kwapheni. Nasi ya. Yeah. Kusho ukuthi igama lelo engomeni sobuke wabuza ngendaba yomzansi. Yeah. Ingoma nje selokhu ngayigida angazi ngadlo umunye umfana. Ngiyamhlonipha umunye umfana entombeni futhi angazi ngakhishwa umunye umfana. Man lapha ngakini isakhona lento yokuyoshela qonywe kumiswa maduku kusenzeka. Kuyenzeka futhi mina ngashela ngaqonya mina intombazana. Intombi. Mana ke hayi intombazana intombi. Uhlukene. Cha njoba ngisho njalo kuhlukene futhi. Mana ke intombazana enjani? Umuntu ongasesiyi intombi. Umuntu ongasiyi intombi. Umuntu ongamazi umuntu wesilisa. Wena washaya itshitshi phakathi. Ngashaya futhi ngalishaya ukuthi ngalithola lilahlile ngalishaya kuyiningi. Ebhandini. Sibanga namabhungu. Ngeke ngwagagula amagama kodwa nomunye wayelifisa ukuthi lifinyelele kuyena. Kodwa kubani kusenzeka. Zangene intombi. Ngale ngakithi ke intombi ziyesingene ngokumnyama. Ngapha ngakini kwenziwa njani? Kwathi kusa zasengeni. Zigcolini. Yeah. Awusuka madoda. Wasusho ukuthi wayishaya umfoka bani? Noma kungabanga kanti kodwa nje nami la ngangikhona ngake ngabuza ngaphendula ngingedwa ukuthi ngabe ngishaye ngempela yini ngoba phela intombi uma zizoqoma camanga ukuthi noma 2 yazi ulisoka kodwa mawubanga intombi ngamanye amajongo indaba yokuqoma kusiyinto engathi uyayihlelela kakhulu kabanzi. Yeah. Yinto eqhamuka soka bakho noma ucikoza kwakhe entombini igcine seyibona ukuthi ayidedele icikukhomba ukuthi ibike amanye amajongo abonga ukuthi isikhethe ngapha lokho akufisayo semancane amathuba akusizikwenzela. Ayi bafowethu sihleli nensizwa la bathi inkunzi emnyama iyazona ithola umxegiso wesimilo.
Alright, ngicabela kithi ngiyayizwa mfowethu asibuyele la emsebenzini wakho mfowethu uyiciko likaMaskandi ifike kanjani lento ukuthi njengoba uyinsizwe igide emakhaya ifike kanjani lento ukuthi ungene la emculweni kaMaskandi yini ekwenza ukuthi ukhethe umculo kaMaskandi okuyiwona lo okwenza ukuthi ube uMaskandi uyeke yonke leminye iminxanxa ekhona la eSouth Africa Shuthi mfoka baba ngichaze nje lapho into le gcina ngene umculo kaMaskandi ngaqala eprimary yeah sigida ingoma le kuthiwa ama-culture ngangiyigonsa esikoleni wawuyigonsa yeah lezi zinto zama-culture lezi zayihambisa ngangiyigonsa esikoleni eprimary angazi ngiphuma position 2 nezami enganginazo sasiphuma 1 sibuya nendondo sigaxa ama-medal kwaya nase high school kwaqhubeka futhi nayo indlami noma ke high school ngafica bangaphambili kunami ngafike ngangemuva ngalandela bona ngibanga ke igonzo khona yeah kodwa ke nje nakhona futhi nginazi indondo esikoleni zengoma yeah olenda indala kahle indala ukhona umdala ekhaya wayeyigoso noma wayeshaya iginci owayeyigonsa ukhona kubaba yeah lento esiginci iqala ngawo esigincini ukhona kubafowethu kubaba ophakathi ngokuzala kubaba oshaya isiginci osishaya isiginci nami emsebenzini engenzayo eminye ngiyenzayo nini uyena umuntu engisebenzisana naye noma ke abe sengenwa abantu abadala wasithi uhoxa ke kwezinye izinto lapha ekhaya kunesithembu ubaba ophakathi unesithembu owakho hayi baba kanazi isithembu wena kuyokwenzeka usithathe angeke ngigarante kuyenza muphe umakoti akazivubani ngoba phela kucaca ukuthi insizwa uhlelo lawo seliqondile ngithwamisa idukwena caca ukuthi isho ukuthi vele indlela yakhe vele isisebhandeni entweni ezinjengalezo mntaka baba ngake ngithi kuyelana nesimo nokubonisana ezinye izinto zifuna uthatha isinqumo ezinye izinto zidinga ukuthi ukhulume isikhathi samanje asefane saphambili ingakho ngithi mhlambe kuyokwenzeka ngeke ngathi mhlambe ngivese ngithathe inqumo ngoba kwesikhathini samanje ngakuthi uyakwenza lokho kanti ulahlekelwa ukukhona ngento engenasidingo kodwa uma kufanele mhlambe kukhona okungiphoqayo okungikhombayo kuyokwenzeka kodwa bengingakaboni njengamanje ukuthi mhlambe ngagcine ngifinyelela lapha esithenjini qala ngithi ngiyabuzwa bafowethu experience la sihleli nensizwa bathi inkunzi emnyama ngichazwa indlela obeka ngayo uyacophelela uyabona mekuthiwa insizwa ihamba kunamazolo igqoka ibhuku elimhlophe uyacophelela yonke into eyikhuluma uyayicophelela kodwa ke mfowethu ngifuna ukubuyela la emsebenzini wakho uyachaza ukuthi mfowethu umculo lo kaMaskandi ukhona ubhuti omdala obeshaya iginci wena ke usungenile emculweni kaMaskandi ikuphi mhlawumbe ohlangabezane nakho ngaphambi kokuthi ubone ukuthi kuyasebenzeka la ebhuti kunengi mntaka baba engihlangabezana nawo ize kungakasebenzi kahle konke okuningi ngikwenza ngenkani yami nangothando nangomqondo wami nanokuplana uma ngingabala emculweni akunabangani emculweni ayikho into eyenziwa ngomngani noma uthi mina ngizoba nomngani noba kusemculweni lento ifuneka ibekwe ngaphakathi ube nothando la bese uvula umqondo manje moyibheka ubheka uMaskandi uphinde ubheke ngoba kwaba insizwa eholi insizwa uma uyiqhathanisa lento uyabona ukuthi uqeqesheke kwalapha na kuyakusiza la noma uyabona ukuthi hey izinto ezingafani lezi mntaka baba engingakusho lapho ukuphatha insizwa kufana nokuba kuMaskandi la kuMaskandi siwe singasekho insizwa la emculweni kusese kuwena sekufuna wena lapha emculweni elokhuzeni ensizweni kuyenzeka hlanganisa imiqondo nibonisana ukuthi laba futhi kuze siphume la fune senze njani ayilana kufuneka kwakho kuphela umqondo omunye umuntu cha kufuneka ukopho lakho kuphela neko lapho mntaka baba
Cha bafowethu sihleli nensizwa inkundla emnyama okwakho ukuthi ya subscribe undeze imnandi lo hleli nensizwa yase Bergville le emangwaneni endabeni zokhahlamba insizwa ke sencane le iyazi ukuthi ke isuka ebugosweni emakhaya iyagudla njalo yazi yafika la ekutheni ke manje ikhethe indlela kaMaskandi mfowethu usufikile kuMaskandi uyayibona ingqinamba umsebenzi wokuqala orecorda nini kwabanjani ukwazi ukubona ukuthi kuyenzeka lento umsebenzi wokuqala ngawenza 2019 2019 la ngarekhoda khona 2019 naye umfowethu lo ubhuti lo kababa phakathi shaya iskinga yeah ukuyena umuntu engaqala ukubona ngaye ku-studio yes ukuthi into enjani bakukhulunywa ngokurecord ukuthi into enjani nenzaaphi nisegoli nisemakhaya nisebenzela khona la eThekwini mntakababa yeah khona la eThekwini nenza i-album noma kwakuyidemo nifike ngaze phikhathi ngoba phela ikhathi seyishintshile mfoka baba esasikwenza ngingasho ukuthi sasithi senze umsebenzi wona ngqo kodwa ngoba mase ngiyangiqhathanisa izinto ngibona hayi kwakuyidemo ngaleso sikhathi nanithi nshayile sasithi senzeko njeka manje usuthi ubuka mangiqhathanisa isimo hayi ukutshela inhliziyo itshela iphutha so umsebenzi wokuqala ke kuze emnyama wahamba kanjani uqala kwakho na usebenza na uqeda wahamba kanjani umuntu uyawubheka noma mhlambe wona owakuvulela iminyango noma waqala wakushonisa phansi kwayima uthola istepisi ngolandela kwaba kanjani lapho umsebenzini wakho oqala mfoka baba emsebenzini wami oqala ngangiyibona indlela kuyikuthi empilweni kunefimo yebo yes eningi ke iqhamuka ndlela ehlukehlukene kunensizwa efingayo maziyaku kwabanye abafana abanye ababhema uma ngabe ukhakhayilo lincane uyahlela lozakho bili emuva kusho ukuthi nami ngokufika kwami emculweni ngumuntu owafika ngingakaboni into eningi zomculo ngoba ke kuthiwa kuningi ukufunda phambili mfana esikolweni ufika ungazi ulwazi uthola khona kusho ukuthi nami ngangibona kulula ngisaqala ngoba futhi nabantu babekuthokozele ngangikwenza kodwa kwaya ngabona labantu ebengizitshela ukuthi nginabo bayajabula ngabona behlehlile mina ngase ngiqala lapho ukubona ukuthi kufanele ngithula amehlo so ke mfowethu imisebenzi usuyenzile emkakhe njengoba ngithi ngaqala 2019 ngabuya ngazophinda 2022 ngabuye ngathi ngiyazama futhi ngawuzama ngawenza umsebenzi ngoba lapho ngenza zaba u11 uyayibhalela lezi ngoma ngiyabhalela mntakababa akukho la ngathi mhlambe makufune ngenza into kufanele ngiyocela khona kuqala noma kufanele manje uma ubhala ingoma uyayilida ngithi manje la kuMaskandi sekune umsebenzi eniyawugoqa umsebenzi amathuba omsebenzi eniyawanciphisa uzofika uyishayela isiginci ulide ubheke ushaye ibhesi bese ke mhlawumbe usungathi umuntu odlala ibhesikito nenkostini wena ke ithini into yakho kuleyo ngqithi leyo uyayibhalela musebenzana okunye futhi emsebenzini wakho inhlanhla le angibanga na umona ngikuthi uNkulunkulu angakupha konke kodwa ngeke kusebenza konke yes anginalo uthando lokushaya isiginci ngizama ukushaya kwaye ukuthi ngiyaphazamiseka ke la ngaphazamiseka khona ngalimali esandleni indlela ngalimala ngayo bagcina kungafinyeleli langa lapho isiginci ngisashayela ngisishayela isiginci kodwa ukulida ngiyalida ngibuye ngibheke futhi ukubhala ngiyabhalela Ake ngifowethu ngithi uma ukhuluma ngawe usuke uthinta impilo yakho kwabanye abantu uyazi ukuthi thina sikhulile emakhaya abanye abantu bajabulela ukubona wenza into kodwa ingaphumeleli so ufika kanjani ukuthi uyithole usesimeni sokuthi ungakwazi ukuyishayela isiginci kwenzakalani lapho hayi ngana kubuhlungu nokuphatheka kabi ngifisa ukuzenzela konke kodwa ngase ngithi ngoba inhliziyo yami akusinhliziyo nogoqo ngathi khuleka moya wami lokho kuyokwenzeka mangabe kuyikona kuyoqhubeka sengakwazi ukwenza lokho kushaya isiginci uma ngabe kuvulela kithi ithonga idlozi kuyokwenzeka kodwa uma ngabe futhi noNkulunkulu enami akusho ukuthi isiphiwo noma umsebenzi wami ulele isiginci kuphela ukuthi mina angikwazi ukushaya isiginci akusenzeke ngokufisayo kunjalo mntakababa so waba nokuphazamiseka noma waba sengozini phazamiseka kwami buti ngumuntu obebuya beyagibela namahashe emakhaya
Oh le angwazela ngapha ko Eastern Cape amalokuzana amahashi nangapha ko Monfrey izindawo ezingapha ezantsi. So ngapha nani niyawagibela amahashi? Akhona futhi amahashi. Ngilosa ngawo. Oh akhona impela ngabona umugudla ngibona masiya ngapha komoya ngaseMpumalanga kune amaplaza lapha dayisa inkomo ko Peter Retief yasho ukuthi vele sekumoya wodwa nani ngoba ngingangane neceleni ayakhona mntaka baba. So manje kwafika ekutheni lakushaya hayi la ngishaya kufanele ngivuma iqiniso la ngishaya kwasekufanele vele ngoba ukuwa kwami yes ngeke kuthiwa liwile ngangawa ukuwa kwami la ngishaya akushaya okwase kufika ekubeni ukuthi wasuyalima ngaphazamiseka imino la esandleni la kokhomba ukuthi imino phela iskin kusebenzisa iyashesha kokhomba ukuthi yami mina ayisasheshi ngendlela efanele ngiyakhathala kodwa ukulimala kwemina kuqedanga ikhona lesiphiwo ngoba futhi iyasebenza le mino iyawenza umsebenzi iyahlukana ukuthi umsebenzi nje ayenzi noma ngayimsebenzi kodwa niyasebenza le mino le la kufanele khona la kufanele khona ngoba phela vele lapho kusuke isebenza khona la kusuke kufanele khona vele ikhethi indawo iyayikhetha awusuka madoda ayichayi kwakufanele umesele iduku yabona ukuthi asonke isikhathi inkulumo uyayiqonda ukuthi ibuye ize la ufuna khona awufuni ihambe la uthanda khona mina njengomuntu okubuza imibuzo ufuna ihambe la uthanda khona wena kulungile abafowethu sahle nayo insizwa bathi inkunzi eminyama insizwa yaseBergville eMangwaneni so ke mfowethu usuyikhiphile imisebenzi yakho yaba khona usenzana ney'nzuzo usenzana nazo ngifisa ukuthola mfowethu ukuthi umsebenzi wakho wokugcina kube njani uma usebenza uwenza uqhathanisa imisebenzi endlule iziphi ingqinamba noma ikuphi lapho ubone khona ukuthi hayi yabona manje sekufike la ngithanda khona noma usabona ukuthi kusemningi umsebenzi sangisalela ukuthi ngifike la ngifuna ukuya khona mfoka baba umsebenzi engigcine ngawo ukwenza noma umsebenzi engiphekwayo nje umsebenzayo awukangisebenzeli awukangisebenzeli ngisafisa ungisebenzele kakhulu ngoba into yami ngasho ukuthi kimi nomlandonyana ngoba uqala kwami ukucula ngiqale ngenza wona lo shuni lo wakwela kithi eBergville abamaqimba kodwa muva nje kuvele kwakusifiso sami kwakufisa ukwenza kunomunye ushuni wecala halwa kwaNgubane insizwe engangithanda kakhulu namanje selokuyandla emhlabeni akekho umculo engathi ngiyamlandela kulaba khona namanje hayi ngoba mhlambe ngithemeleza hayi selokuyandlula emhlabeni kwangcwatshwa inhliziyo nothando lulukelama lapho kodwa ngabe sengizitshela ukuthi ayekwenza kungijabulisa kuyomela ngikwenze mina noma kukhona abangabanye ngithi mangibheka ngibona ukuthi bangenhla ngawo lushuna kwaNgubane kodwa nami side lami angiyuguqo lomunye umfana ngendlela khona la ngithi ngilindele khona ukuthi nawe ngowakhe impela uthi hayi never hayi nami ngiyadaza phela singeke senze into eyodwa ngamashi ngeke futhi uyofika kulesa sikhosho sakwaNgubane lesa kwangasisikho isikhosho somphoqo isikhosho sokudala ngoba kuyinto yakhe nobugagu bakhe nobuciko bakhe ayisebenzisa ngobuciko bakhe akekho engathi mhlambe mina sefikile nomunye usafisa ukufika singakhohlisana sithi ushaya kona wenza kona cha ngakimi angingaboni ngiyakuzwa kuzemnyama mfowethu uyayibeka indaba ukuthi umsebenzi wakho awose so ngifuna ukuchecka la mfowethu ukuthi njengoba imicimbi ixhaphakileke ingaka yamaskandi ikhona enkulu maskandi namanye amagender uye ulithola ithuba lokuthi usebenze ngoba ziningi inkinga ezikhona la emicimbini ke umaskandi njengoba singabantu abakhona nje kuningi ukuhlangabezana nakho sikubukayo ukuthi igenge eningi njengamanje igenge isisetshenzelwa ingoma shaya ingoma ingene ku TikTok ithi bhu ingoma uyiqashele so ukubuka kwakho emicimbini ekhona ngakwelakhe isayidi ukhona nila okhala khona noma uthi yonke into ibutephi ihamba kahle bhuti ngiyakhala noma ukukhala kwami kungakazonga imicimbi khona emicimbini mfoka baba njengoba soke washo ukuthi uma uli artist uyosebenzela ingoma
mina bengakafinyeleli lapho Mm. la nginesifiso sokufinyelela khona kuyikuthi futhi emcimbini ke kuthiwa umnyango ongena mncane njengembobo yenani. Yes. Yeah. Emcimbini ungayishaya ingoma kodwa uma ungenaye umuntu noma abantu abanolwazi Yeah. lwezinto Mm. ezizokusiza zikusebenzele noma ungashaya ingoma engakanani Uzwa ngeke uzubona. ungafana nomuntu odlala abaningi abantu abashaya ingoma kodwa bangaqashwa emcimbini. Yeah. So lapha ngakini njengoba usuke eBergville uma kunama event ngoba bakhona ama event engiwabona bakhona eBergville uye ube ingxenye yawo noma nakhona usenazi izikhalo ukuthi hayi impela uphondo nithi kuthiwa yini uphondo. Nginazi ikhalo mfuka baba. Ikhalo zami zinkulu sikhulu isikhalo sami. Yeah. Kakhulu ngumuntu obeba ingxenye kakhulu yayi imicimbi beba khona ama event abeba khona. Kodwa ngike ngane simanyana ke la ngingaphasaphazamiseka khona ngasengozini yemoto. Into zami lazi ngilahlekele khona kakhulu ezitokuhlehlela emuva kakhulu ngasala emuva. Kodwa kuthiwa mawuyindoda kumele ungakhali usuku endlule. Ufuna uzama ukuthi uphokophele. Uphushe. Uyincenge. Uphoqe kodwa ungaphoqi noma sekubona sobona ukuthi yiweni. Yeah. Kufuneka uzame ukuphoqa uye la uzosizakala ngakhona. Kuze kesinye isikhathi ungagcina umusho nawo. Kodwa nje okwamanje into engayibeka ukuthi ngibisele emuva ukulimala kwami engozini yemoto. Okwami izinto zami mhlambe ukubana ngiphazamisekanga lapho. Mhlambe ngabe angikho la ngikhona okwamanje ngizibona ngikhona mina. Kodwa futhi mhlambe umdali nedlozi yilona lo ngivulela mhlambe liyazi lona ukuthi la kulimala kwami kwavimba ukuthize. Mhlambe ngabe khona la sengaphazamiseka khona mhlambe ngabe angiseke emhlabeni kube mhlambe akwenza mhlambe ngaba naba nenkinga. Mhlambe futhi lokho kuzosiza mina. Yeah. Mhlambe ukuya mhlambe kusuka manje mhlambe kuzovuleka iminyango. Yes. Nginalelo themba. Qhawela kithi kodwa ke ngikuthiwa kubonga impilo mfethu angithi uyazi nje ukuthi uma ungena engozini mfethu kodwa uma sibheka mfethu umsebenzi wakho ukuthi kwaphazamiseka lapho njengoba usho ukuthi ububa ingxenye yemicimbi after usulimele imicimbi bisiba khona awuphindanga ingxenye eBergville. Yebo njalo bhuti. Amuthinta abahleli ke Abahleli bhuti kuyenzeka ngibathi into ekungabanye. Umhlelo omcimbi akusumuntu ongamjaja kakhulu. Yes. Yeah. Isimo sokuthi naye usuyenabantu abathumile. Uma uchithwa yibona akufanele bese uthi ubani mayenza umcimbi wakhe akanginaki. Ufuna ukubona ukuthi ukwamukele lo ngaleso sikhathi. Yeah. Usho ukuthi cha yabo manje ithuba labanye ngoba kungafinyelelanga kimi ukuthi ngibe ingxenye. Angiwagodla ngazo. Qhawela kithi siyabonga hle nensizwa konze emnyama madoda siyilanda khona eBergville eMangwaneni insizwa ke le esho ukuthi yaqala yashaya ushuni wangakubo yashintsha yawushintsha umshofo yasithi hayi ishone phansi manje iyobona insizwa iqhawe ichalakala shabusi mfowethu uma ke ubheka njengamanje ngifuna ukuchecka la phakathi kwaloshuni waseBergville noshuni lo kaMjikjelo waqala wafika ngaloshuni lo shuni kaMjikjelo usuke yikhipha ingoma enaloshuni noma yima usazoyikhipha. Ikhona ingoma futhi esengike ngayenza. Yebo enaloshuni. Enaloshuni lo kaMjikjelo. Kuyikuthi ingoma ebengisazama ukuthi ngiyiphushe indlela engifisa ukuyiphusha ngayo. Nomculo wami ke into endaweni kuma kufanele ngifake ukuthi utholakale khona. Ngangeze ukusho ukuthi iyangisebenza noma ingisebenzeli. Kufanele ngiyijaje ngamehlo. Ngiyijaje into ingakenzeki. Kufanele into ngiyiphakela abantu ifinyelele kubantu ngendlela yofinyelela ngayo ila ngizoqala khona ukurecommend ngibona ukuthi lokhu kuyangisebenzela ngempela. Yeah ngoba phela usehoyo useyibhungu izinto ziyaxofa manje mfowethu ukuthi sapha nje ungahlala endlini urelax kufanele ukuthi uma uqeda ukucula ungene lapho uthi register zonke into zakho kodwa ke ngoba ufike ekhaya la ufike ekhaya la izinto ziyenzeka usizo uzolithola ke leka ukuthi into zakho isheshe ukuthi kwaqa ngoba uma umculo kuye kufanele ulandele imigudu ethize kodwa uma ulidinga usizo uma ungalidinga wasithi wena uyimele right hayi sizokudedela kodwa ngoba usekhaya sizozama ukukusiza ibolonto le. Yebo nami lapho ngingajabula khona kakhulu kungithokozisile nokuthola le thuba leli. Yeah.
Bafowethu niyazi ukuthi uyasubscribe thina okwethu ukuthi sikulethele intente insizwa le nkunzi emnyama mfowethu siyangazi maphethelweni ngifuna ukuchecka nje la mfowethu ukuthi njengoba umsebenzi wakho uthi ubhizi ngawo ikuphi esingakulindela Fuka babe ngisho ngakwami ngithi ingoma enkulu ya ezayo ya ngeke ngulahle futhi nalo wakithi ufune eBhekville ya kwengikwenzayo kufuneka zibe khona lezo ngoma ekhona kodwa nje ngakusho ukuthi ingoma enkulu yensizwe ikhona angikholela kakhulu kodwa futhi ekuculeleni yabo okazi ngiyababa kodwa umculo ngiwenza ngale ndlela nanokuthi ngihambiselana nesikhathi mana ukwele eculeni ukuculela ini hayi cha wala ngifuna ukuchecka la ukuthi kwele ufuna uyayiphambanisa uyithi nje chezu awukhona ukuculela ini umculo mndaba bangeke ngisho khona kungasho nje kuyekuthiwa mase uculela ukuthi kujabule nodali hayi odali yebo phela bayajabula ngaleso sikhathi wabona basebenzele ukuposta kodwa mase kuyiwa ngokujula komculo basele emuva yes kodwa muthi uyabona kodwa ukuthi umuthi into indaba yokuculela odali ukuthi kahle kahle uMaskandi ngendlela obuyiyona kuqala angithi yonke into iyashintsha uthi uyabona technology yakhula nomculo ka ngithi uya-upgrade kodwa ke angifuni ukugxila kakhulu bengifuna nje ukuthi ukuyibukele ukuthi umculo njengoba u-upgrade ne-technology upgrade uyakubona lelo nto ukuthi isikhathi siyashintsha ngakwenza kwe-technology kodwa ngeke ngikhohlwe ukuthi lo ngikwenza kwesintu mungacabanga manake mucabanga nje mungakulula usho ngamfazi omnyama manje ucule nje impela manje uthi uchelile khona usho ngamfazi omnyama ungangisebenzela uma ngabe idlozi lakithi ithonga lakithi kuyileli ngikhansela inhlanhla kubantu futhi bakuyeka abantu uculile kelana nenhlanhla yethonga noNkulunkulu kelana nenhlanhla yethonga noNkulunkulu nje ngingangena kancane mhlambe ngeke ngisho ngakho nanga umthandeni uyacula lendlela iculela odali abuyazane ngapha kwensizwe ukhuzane ucula umculo wensizwe uculela ini odali okay umthandeni ensizweni zamile kakhulu kule compare nokhuzana kodwa uze wazama ukuthi akhona ukunakeka ngokuthi athi ukushenqa kancane kushundo kwama kumsebenzela ukuthi alwe impi yakhe ayile futhi imsebenzele alwe imsebenzele kodwa lo mfowampungu osulukama ehawini ziyamthanda insizwa bayamthanda futhi abantu inhlanhla inhlanhla njengoba ngisho ukuthi nami ngawushaya umshini kamfazi omnyama ungisebenzele njengoba ngisho ukuthi nami lo wakithi eBhekville ngeke nguyeke ngesimo sokuthi kufuneke nangakithi abantu bangakithi ngibenzele okwangakhona bayiqhenye ngabo ngingaqhamuki sengilanda okwakwenye indawo ngisebenzise kona ngisebenza ukuthi kungisebenzele kodwa bese ngikhohlwa into engizala kuyo yebo angisho ukuthi akufuneki ungisebenzele qawela kithi mfowethu sesiyangazi maphethelweni sithi mase sizovala la inkulumo yethu ukusidonsela nje umuntu noma wodwa kodwa mase siqala unokhamba la akukho ukwehlisa phakathi yabo kule mbuzo wanyana nje sizothi ukuyishukushukuza bese siyakubuza yona mfowethu ungumi bengiva uzokhamba udawu madoda ngazehlisa udende kade ngikhuluma hayi nhlanhla leyo kokhambeni ngiyabuka abadala amabeya ngiyangenhliziyo ngoba cha ngifinyelele yes kodwa uyaphumula phela ngihambisa kuthiwa ukhipha ubuthi ngihamba nabadala abazakukhipha ubuthi hey kahle mo kodwa kulungile bafowethu sihleli nensizwa la insizwa unkunzi emnyama yaseBhekville eMangwaneni iyasho ukuthi kunokucula uMaskandi uculela odali kunokucula ucule ehawini yona igxile kakhulu ehawini ngazi ke ishili yachaza yenza ibonelo yenza lokho nalokho angazi bafowethu kodwa ke qhawela kithi ngifisa ukwazi ukuthi amamazwi ongandlulisa einsizweni ukwenza ngakini okhule nazo nishaya ingoma njengamanje usungapha kuMaskandi hayibo usakhona einsizweni noma usugxile kakhulu ngakho insizwa ngikhohlwa yizo ngeke ngilahle ngisekhona ngiyibona amazwi mfowethu ongandlulisa einsizweni nakubalandeli mfowethu abakukhonzile abakuthandayo
Engingakusho nje bhuti insizweni ngeke ngisho ukuthi ezangakithi kuphela. Engingakusho nje kumabhunga amasha kakhulukazi thina njani. Yes. Kubalekile ukwazi ikhaya. Ikhaya nje la uzalwa khona. Kubalekile. Into yokuqala lengayisho. Yeah. Injabulo yakho yonke ifuneka ukujabula iqala ibheke ekhaya. Ubese emveni kwalapho usungajabulisa ngendlela ojabulisa ngayo. Ekufuneka sikwazi thina into eningi sesikhohliwe yizwe. Yeah. Uma ungabheka ezinye izinto sesikhohliwe ukuthi ikhaya yini nokuvusa umuzini khona ngayo la. Njoba ngithi singakhohlwa amakhaya. Singajabulisa emadolobheni, singajabulisa sinabangani. Kodwa uma sekufuna wena ukwekhaya kusuke kungasafuni bangani. Kusuke kungasafuni bangani. Jabula la ujabule khona bese ukhumbula ukuthi uzalwa ubani. Ezalwa ubani shuthi yena wazalwa ubani. Njengoba uzalwa umabani azazi azoba umabani kini kwakusukephi. Yes. Ayi wayibeka qhawela kithi. Ayi wayibeka wasibeka isiZulu asidinge koniwe isiZulu asitoliko abafowethu. Niyazi ukuthi thina ke sisuke sikulethele iciko lakithi. Mfowethu sizongena la ukhambeni sikubuze imibuzo embalwa. Iba utrange wena wakuphendula. Mesisuka lapho uyozivalela nje ngomcodwa mfowethu. Uthi nje ukuthi nyaka ngazi noma ivoice sithe phazamiseka phela kusasa. Okay, ngikho lapho. Lokileke kwathi awuzizwa kahle manje kwangathi khona lapho ongathembi khona. Hayi uzimfaka uzobuza okubhalile. Okay mfowethu umbuzo oqala ne ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi eyinsizweni eyikhona la ngasikandi yipi insizwa ongafisa ukuyithola ucula nayo? Insizweni ekhona kumasikandi engafisa ukuthola ngicula nazo mhlambe ngingabala zibentathu. Yeah. One. Oqala nje ngakujabulela ukucula nento encane. Yes. Yeah. Okwesibili ngakujabulela futhi ukuthi ngathi kungenzeka ngicule noSicebi. Kahle inkulumo yakho ithi ungakujabulela noma kungenzeka futhi useyinhlelweni. Kungenzeka mntaka baba. Yes. Okuyisifiso sami njengoba ngisho nje. Bese ukuthi umuntu engingafisa futhi ukuthi isikhathi ngibe ngithole ngishaya naye ushuni enye ingoma. Bahuphe. Masoko umfuka simotho. Bahuphe. Hey, uyalithanda leli qaba. Umqondo wakhe. Nanokuthi akajike ngabantu. Yeah. Kuningi nje mhlambe ngila eThekwini bese ngikufundile Bahuphe. Yes. Engathi mina bebe isibonelo. Ulwaba makudlala uyadlala. Okay. Kodwa mase ku serious akalinga ngakutshela iqiniso. Kodwa uyakwazi ukunika indawo yakhe ngaleso sikhathi. Wona yaphilelana. Akusiyo umuntu engathi mhlambe ngiyaphilela naye. Ubona ngoba bakhona abantu yebo nama ngisondelene naye. Akusiyo umuntu engathi ngiphilela naye kakhulu. Ubaba namhlonipha kodwa nje uyakwazi ukunika indawo yakho. Hayi ngiyakuzwa kalakade. Okay mfowethu umbuzo wesithathu engifisa ukubuza mfowethu ingane hayi umbuzo wesibili nawo uzasho uzofika kanjani number 3. Okay ngifuna ukubuza mfowethu ukuthi la mfowethu einganeni zingaki ingane nazo? Ingane enginazo zine. Zofo. Hey wena man 4. Umama yethu bana ngomama hlukene. Ubana ke zo4 1 kunjalo mntana. Mana wena uthini manje? Sekushike sekwenzeke impela sengishilo. Zonke izinto ngizaqoma ngejuku noma yintombi nje. Cha. Le zinomlando. Le duku yona ikhonto yona engaqala kuyo bantwana. Isakhona umsiyahamba. Hayi. Siyashintsha. Wayihambile ishenqile. Ngasho ukushenqa wa phela sekuhamba. Zohamba. Okay. Ake size la kumbuzo wokugcina ke kunze emnyama. Njengoba uthi ingane zofona. Ungayithola ni usuganwa
umuntu onengane nomunye umuntu? Ayi cha, ngeke nguthathe umthwalo wensizwa. Ngeke ngihluphekise. Mana kanjani manje? Kahle. Unengane ezofokoma bahlukene. Bonke abantu bashiyile. Angibashiyanga mina. Okay. Yiba abaqhela empilweni yami. Baqhela. Yeah. Okay, wavuma. Ngakwamukela lo ngoba kusho bona basebesibonile isizathu nabo. Nami ngabona ukuthi ngendlela benza ngayo khona izinto engazemukile. Nakho ke bahambile. Wena yini esizokuhlola ukuthi uthathe umama womunye? Bona bathathe ubani ngoba bashiyile? Shuthi bhuti ngaye ngisho kanje. Yabona umuntu mayehlule mina. Yeah. Njengoba sinomntwana naye. Wena uyomlandelela noma wena uthi umgcini kwakho. Wakho uyobona wena ukuthi mhlawumbe wenze njani. Isimo sokuthi uma ngithe cha noma mangicelile wahluleka ukuze isicelo sami nocha wami. Yeah. Anginawo amanye amazwi okuphoqa ngoba ngikwazi ukuphoqa umuntu ngoba mangikuphoqa ngihlukumeza. Manje yini engenza ukuthi umthathe umama wengane? Umama wengane omunye umuntu? Yeah. Angeke ngikwazi ukumthatha futhi ngoba ngiyazi inkinga yabahlukanisa bese ayisho ukuthi mhlambe ngalowo mthini kodwa angeke ngikwazi ngoba ngiyakubuza uma uthandana nami unengane ukuthi ubaba wengane umgcinile methi waqamba mangala waqambe ngoba singazi ukuqamba mangeke kusho ukuthi umgcinile ngizothi kade yeah ngithule nje ngubuke ngani nginengane nomama bengane umama wengane omunye umuntu lento yenziwa uma bengane zami nawe yayenza abafana nje abantu ayikho lonto ayikho lonto wena uyafana nami mina futhi nawe sifana singahlwana umqondo yeah mina ngithi mina mana ukuthi mekuthiwa insizwa abafana bayafana mina ngiyiplayer wena uqondile shuthi manje uzovuma wena futhi kuyashiyana ukuthi lapho yiplayer yini ekubeke kuplayeni ukuqonda kwami ubuwiki bami ukuba strong kwakho ngeke ngimelane uma ngiyeke vele ngizoba ngathi ngiqondile kanti cha ngishimile. Ayi mfowethu kulungile singakhuluma kusemnyango xawela kithi bafowethu bekuyinsizwa le unkunzi emnyama yaseBergville le kwesamaqimba eMangwaneni abusuka abantu engiyawuthanda kodwa umzansi kabi yami ukuthi manje kusina ngikwazi yabo haya unyawo liphakame ngimfana selokishini nje mina kodwa ke mfowethu ngaphambi ukuthi sivale sizocela nje ukuthi ukungithi ungishayela nje ukuthi wangakini noma wase kwamjikjelo kuwena ukuthi uzizwa unjani kuleyo party leyo mhlawumbe phakathi kwayo mbili loshuni imupho ngawudonsa kodwa ngaphambi kokuthi siye lapho mfowethu cela siqale sidlulise mfowethu ukuthi utholakala laphi inkundla zokuxhumana umuntu umekudinga mhlawumbe edinga ukuthola something edinga umsebenzi wakhe edinga ukubhuka utholakala kanjani? Facebook, TikTok, number, WhatsApp? Nje ngiqale nje enkundleni zokuxhumana ngiyatholakala TikTok. Moseshe nje umsizini inkunzi emnyama uyangithola. Umsizini yenkunzi emnyama. Yeah. Bese kuthi na WhatsApp ngiyatholakala. Yes. Ku Facebook cha. Awuna Facebook? Cha Facebook kuda kufanele ngikhulume phutha. Yini una Facebook? Nginezathu zami futhi ezazi ngisile Facebook ezazi ngisu Facebook. Yeah. Kodwa uyiciko. Ngiyiciko kodwa ngisiciko la Facebook. Ku Facebook yebo kuyaxhunyana uma ufuna ukuphusha into zakho. Yes. Nami lokho okuqhala Facebook ngiqhele ngingakafinyelela kakhulu ekucingeni. Kodwa manje azobuyela. Ngizobuyela. Wawubani qala? Ngangumsizini. Usazokhanda ipage. Ipage ngifuna mntaka. UTikTok. UTikTok ngumsizini inkunzi emnyama. Okay, inamba kaWhatsApp ayidedele. Angayidedele inamba kodwa ukuyidedela kwami akusho ukusengivela noma ngawubani ukuthi afone. Awuvulele umambe kanti le. Hayi. Yebana ngeke ngifonele maye ngasazi isitori sakhe. Uzongifonela maye sazi ukuthi uzothi ngini. Yeah. Kodwa maye ngakazi ukuthi ngifonelele nje ukuthi kanjani angeke kumsize ngumsebenzi. Hayi ukuthi kanjani. Kulungile kulishela inamba yakho. Inamba yami ithi 071 22 45 700. Yes. Hayi xawela kithi inamba ukuthi ke bekwazi ukuthola leyo. Hayi ke siye lapha nkabi yami ke ngizwe lapho ukuthi uphethene esandleni basho njalo mase bedance bethi obethina ngala thina abantu basetsebheni yabo ngoba thina singafana basekatsi
Manje lezi zinto zenu zokushaya umzansi siyayithanda manje sizazi. Lapho bhuti ngizaqala ngizecela nje uqala ngishaye lo walekela kithi ushuni. Nakhe. Yeah. Mhlambe ngingaqala nje ngithi gqaphu noma ngeke kube ngithi ngiqale nje labo kaba amaqimba bese ngishaya yami ingoma ya umzansi. Yeah. Mhlambe ngabe sengivala ngiya kwaNgubane. Kunankinga ngami. Hawu la. Yeah. Awumase kuzwa ngaseculine singacula i-hour long. Yeah, ngizashaya nje ingoma engizomshayela yona babukeli ngizashaya kaba amaqimba lenethi ngakhephe ekuvile emangwaneni. Emoyeni ngake kanje. Tingakhephe ekuvile emangwaneni. Athi emoyeni wakhe kanjani? Emoyeni ungakha kanjani? Emoyeni wakhe kanjani? Emoyeni ungakha kanjani? Akusuka manje Chiwe moyeni wakhe kanjani ngakhephe ekuvile emangwaneni kwapho kuthiwa khona sitshale ini igwayi kwesizulu suka ebusuku sixoxa amasosha yini nje sixoxa ngamaphoyisa akusuka ayivele ukhohlweke lapho baba khohlwa suka seyifaka amashoba nezikhindi lapho zikushaya ugomonqo ubaba umuntu onomqondo ucikozayo kuyikuthi ngoba sekhulile semdala ukube mhlambe umuntu osemusha akekho ongamelana naye kuleya ndawo kuyashulo loya hayi noma ngathiwa hayi kwavela akekho ongamelana naye ngisho usuthanda hayi noma athi uyazama ake size la mfowethu ubuthe uzowelela khona mesisuka kumaqimba kusho nje ngizadlala yami ingoma enginayo engagcina ukuyenza 2022 awudwa yini bantu bakithi awudwa yini bantu bakithi awudwa yini umona awudwa yini umona ngiyawesaba umona ulidimoni ngiyawesaba umona lapho sengikhuluma nabantu abona into zabantu ke lapho ungasho ukuthi umdlela umona ngokuthula ikhona le ngoma noma isese ikhona bhuti la ikhona kweziza phuma nalo kuseza nje kuzoba khona bathi yini umona yini umona hayi isibhekveli lesi hayi ayikhohla baba isibhekveli lesi ngakutshela hayi suke seyihudula lapho ubophela ngale stage ngiyalibophela ishumi lensizo suka omazi khona bese kuya ngophela abantu abahlala ngokuhlukahlukana kodwa umazi khona siyaba lishumi ngiyaba lishumi hayi ke siyakwajikijiki lapha kwaNgubane esingeke hayi ngabe yama Tilalili hashila kumfoka baba wawuthi mawamba ngalo khala bafana lalili hashila kumtaka mama wawuthi maqhamuka ngalo khale bonke abantu uthola ukuthi lelo hashila kwisayo nakwisa qhamuka amathumbuka vele sembongo baba kukude lapha ukuthi mfowethu ngifike la usini hayi ngabe yamanye umoya wami ngase sonke isikhathi mengicabanga ngimfoka Ngubane manje uhluleka mfoka baba ngifike la sinibithwane engasazi kodwa kuyo hayi mfowethu kuyenzeka umthando umuntu mfowethu ngenhliziyo yakho ukuthola ukuthi izimo zomhlaba isheshe zimesiphucene yayibolento mfoka baba kubalikhuni kuyabhutulana ngoba into ayeyenza awalapheka mangaba hayi ngabe yami izimo zomhlaba uyazi na ukuthi siyafika suke kahle umuntu uyabolekwa bese eyathatha kodwa ke bafowethu behleli nensizwa ukuze emnyama insizwa sebhekuvile emangwaneni dokumnandi sindawonye qhawela kithi siyabonga nangelinye ilanga mfowethu wazi ukuthi la ekhaya kusekhaya uyayizwa lento hayi nami ngibonga kakhulu ngibonga uMC uZuluchama mfowethu baba esiphusha naye insizwe engiphila nayo kakhulu kuphi nakuphi la ngiwakhona ngiyona live kakhona ivuka nami uMC uZuluchama igama lakhe wathi uZuluchama ile ansizwa lana bhuti inkosi khona umfoka hlatshwayo kwamhayise yala isebhekville iyangakithi le mangwaneni noma yena ngokuhlala eFree State kodwa ngokusalisala khona lakithi hayi cha uqala kithi siyabonga mfowethu bukeli okwakho mfowethu ukuthi wenze njalo uyasubscribe uyacofoza thina ke sikulethela ulozolo siphinde sibonane ngokuzayo ezimnandi uyahamba thanko